Ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyelela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile-ke laphana wey'ngane zakwethu. Inkulu-ke indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu. Uqalile-ke laphana-ke uThibela-ke laphana igidangoma-ke elidumile elaziwa-ke ngendibane-ke laphana wey'ngane zakwethu. Liphosta-ke isithombe-ke laphana-ke somcimbi-ke laphana-ke uKhuzani ehlanganise khona-ke abantu-ke laphana. Waphinde-ke waphosta-ke isithombe sayizolo-ke eMdletsheni lapho khona-ke igcokama elisha-ke ekade khona lihlanganisa abantu libungaza-ke ingoma-ke i-Song of the Year iParis-ke laphana wey'ngane zakwethu. Bese ebhala-ke laphana wathi-ke hhayi wamkhulu umehluko-ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe isho ukuthini-ke le nkulumo okanye ichazani-ke laphana kulezi y'thombe ey'mbili zabaculi abahlukene-ke laphana wey'ngane zakwethu, futhi okwaziwa ukuthi-ke bazimbangi-ke akade beqhathiwe-ke futhi nalaphana-ke kwi-top 10 yoKhozi ya last year wey'ngane zakwethu. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile, cinezela subscribe, cinezela ne-bell ukuze uzohlezi uthola njalo-ke ama-notification masiphosta ividiyo entsha. Siyi-channel, siyabonga.